ngifuna isibhamu sakho. Umuntu engimthandayo bengitshela ukuthi ngizomgana avele bangiphuca yena. Mntanami, isibhamu siyilungisa izinto. Angeke bele kuba khona umuntu ozojeza la akwazi. Ngisacela sithi kancane endlini. Siqale sokwenzana endlini. Angifuni ukudla baba, angifuni ukukhuluma. Angifuni ukukhuluma ukuthi ngizokwenza kanjani ukuthi ngiqhubekele emuva. Angifuni. Manje ufuna ukuyiphinsela ukuthi uzothatha isibhamu ulengise. Yebo uzothatha isibhamu. Ngeke kuze kumbuyise lokho banele. Mele ngenze njani? Ngikhulumene no-commissioner mina. Uzoyilungisa yonke lento. Okubuhlungu nakho konke ukuthi uthe abantu abenze lento bawochwepheshe ngendlela ezimangalisa. Abukho umfakazi asokwazi ukubuthola, kodwa uyathembisa ukuthi khona azokuthola. Wena akwena unqoba izitha dance. Wena wakwazi ukuthi abantu ababulala umane engane zasekhaya wabathatha bonke baba, wababulala bonke. Azange ufuna ucommission manje uzongitshela ngocommission. Akuwena lo ohlezi ungitshela njalo ukuthi thina singontanzi asingavumeli umuntu ozosibeka umune. Akuwena ni baba lo ongifundisa ukuthi isongeso akukho zinyane lemvubulahliwa zingwenye wacobisa iziba. Baba kanjani ke manje ngoba nele Zama. Baba manje ngithi sishisa yonke ikhethi. ayisayisa ayishi Ngeke kusekum. baba ayishi.